Lele maNazaretha masikuka kanje sibuyisi kodwa ngizosixolela sabantwana sinamaphutha. Ngicela uNkulunkulu ngangiphe isibindi ngikhulume ngale ntokazi ngoba ibinesibindi futhi biyinhle nje ke futhi izigqaja. Mina nguMadlamini ngowasemsinga. Ngahlangana noZulu Glamour 5 years ago, sahlangana ku TikTok, saba bangani, sakhuluma. Uyakhuluma uZulu Glamour 2 hours. La manje bathi Madlamini kwenzakalani kuphela u2 hours? Hayi wena ulate. Ubedile nje yonke into yakhe iba late. Kodwa ke ngizoqale ngoba ngikhuluma ngenye intokazi lezigqajayo, ngizoqale ngizethule nami ngithi ngibingelela umzukulu kaGomgamba ushinde lenyoni kodwa akayiboni ngaZulu umzukulu kaMamajolo. Isidako esadaka savusa umuzi saphinda sazala esinye isidako savusa umuzi. La ngiphuma khona ngiphuma emsinga emachunini umfule nguphoza ngiphuza unkeke ngakho nje ninje. Uzobuza omunye ethi njani? Cha ngokubuhle ngimuhle indaba ngiyayicikozela nje ngolimi lami. Ngizothi ke manje umngani ubethi masengena estage ethi nibingelela uZamaweza uZulu Glamour ngisuka phansi emabomvini kwajikijiki ethi ukushintsha kwesoka lami kulezi insuku kuyangisolisa ngathi sekukhona umnakwethu ukufika kumakoti la ekhaya akukho kusazoshintsha obepheke kusazoqhubeka pheke. Webo sisi nakhuluma kangaka niganela ekhaya yini ngoba imini ogane wonke lamadoda kwafale ngena le. Umcijisi weqhoma kumbuso wamaciko ba create ama fake account beyemethuka ko Facebook kanti inhlamba ziyampromote. Umngani wami ke loyo mngani phela ngeke ngiyenze nje ngawo songixolela Nkosi yami. Okay, sengila. Uthi mamezala size ngento eyodwa la ekhaya asibamsane mamezala. Okay, ngifuna ukuthi kumngani wami sengivalelisa sithando sami. Ngizowakhumbula ama calls akho, ngizokhumbula umgoso wakho. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphe isibindi ngakumela kwaze kwaba sekugcineni namhlanje. Ngiyajabula futhi ngifisa ukubonga kunina nonke. Ngeke nginibale ngamagama. Besihlela ngithi kazi kuzolungani kodwa nikwenze namhlanje Inkosi nibusise. Nibahle Yesu. Nibahle. Phumula ke sithando sami sobonana ekseni. Lawa bekwamazi bevamise ukungitshela wona masizivalelisana. Phumula sithando sami sobonana ekseni. Ngiphelelwa amazwi, ngiphelelwa umoya, ngiphelelwa amandla, ngifikelwa izinyembezi. Konke nje kwenzeke ngomzuzwana. Ngiqemeke ingozi engeqiwantwana. Ngizokukhumbula, ngizokuthanda, ngizokucabanga ngesikhathi zobunzima nangesikhathi nje ziyabulo. Ubuhlezi useduze nami. Ubuhlungu ongizwise bona bunzima. Ngiloba lo myayezo nje ziyehla ezimathunzi. Ngicabanga izifiso zakho namaphupha akho obunawo kulomhlaba ohlabayo ohlaba uphindelela. Othatha uze uthathe ngisho isithando sami esihle. Into ebingashodi ngalutho, into enyathela kuzakale, into ebiyinhle inomoya omuhle, into ebixolela noma kungasafanele. Sithando sami uyadela umhlaba kodwa kawunone. Sithando sami ngiyakwazi uyangazi. Ngabe nginephutha uma ngeke wadlulise lamazwi kuwe. Siyona emhlabeni ngicela sithando sami sivala amehlo sithandaze thina sobabili. Nkosi mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ushembe nyazi lwezulu. Nangu umntwana wakho ngiguqa ngedolo lenhliziyo ngiyakuthandaza. Ngiyazi mngana mbuphile emhlabeni onamaphutha sonke siyona. Abanye sibona singabonanga, abanye sibona sazi.
ngicela uNkulunkulu akuthethelele ezonweni ozaziyo nengazazi, ezonweni ozenza uzazi nezona ozenza ungayibonanga. Mngani wami Mamthalane Zuluglama, ngicela ubaxolele bonke nabakonile. Ngicela ubheke indlela ezulwini. Ngicela uNkulunkulu abe nawe akuhlangabeze sithando sami. Uma usuhambile ke sithando sami, ngicela ungalibali nangephutha intokazi yakaNgcobo. Uyipha amandla okunqoba ibhekane nalesimo oshiye nazo. Ngaphambi kokuthi ngivalekise ke sithando sami, ngifuna ukusho lamazwi. Ngiyazi ukuthi njengoba ulapho uzongibuza lo mbuzo, mngani ngigqokeni, mngani ngimuhle yini, mngani ngiyafaneleka yini. Ngikubonile mngani wami umuhle, bakugqokise kahle, uyafaneleka. Hamba mngani wami uzigqaje uye phambili. Ngizokukhumbula mngani wami ngaso sonke isikhathi. Ngicela uNkulunkulu ahambe nami mngani wami ngizokukhumbula. Ngiyabonga. Senzayo baye babone ngathi siqinile bese ngabikho okwazi ukulalela inyanga izilaphe. Ubili kuthathe ngizokusho ngozama. Nami ngafika ngizosebenza naye kuMaskandi Friday, wangimukela ngenhliziyo emhlophe. Noma emhlabeni kuhamba kube neziphambeko, kodwa inkonzo yentobeko nokwehla uzama benayo. Ngifisa njengani zakwethu ukuthi nisikhulekele ngoba esho uNdoni oma bethu baqhubeke bahambule sine babophifo ociya kuningi njengoba silapha iningi mhlambe ezisempethe. Kwesinye isikhathi ngize ngithi mhlawumbe asekezwe ngokwanele makithi akwazi ukukhuluma. Ngizokusho zamulale ukuthula zonke inhlambe ey'kwenethile zisazosinetha kodwa akaze sibuyele emuva.